Milikihli, hheyi webafowethu. Nangu-ke u-Happy Mashiane, umfana nje bedlalela i-Kaizer Chiefs obeneminyaka nje engicabanga ukuthi unabo-27 uma ngingaphosisi, 27 lapho impela, 26, 27, yabo. Umfana nje esethe ukukhulakhula yabo. Ebedlalela i-Kaizer Chiefs, ngicabanga ukuthi sonke siyamazi. So, njengoba bedlala i-Kaizer Chiefs, i-Kaizer Chiefs akuthi kwahamba hamba kwaze kwafikela esinyathelweni sokuthi i-Kaizer Chiefs imdilize umfana, ehhe, ngoba babe-loan-we lapha kuSiwelele benoSamkelo Zwane, kodwa uSamkelo Zwane-ke yena bayigcina inkontileka yakhe, bamgcina uSamkelo Zwane bathi no, akabuye adlale yena, yabo. So-ke kuney'ndaba-ke ey'gijimayo ezithi-ke umfana omdala lapha u-Happy Mashiane, ngicabanga ukuthi akasesiyo i-youngster vele useyinsizwa nje impela, yabo. Kuthiwa-ke uyojoyina laphana noma uzojoyina i-Stellenbosch United, okuyi-Stellenbosch FC, ake ngisho kanjalo. So, kuney'ngxoxo nje ey'qhubekayo impela so engicabanga ukuthi ingamu-announce-a noma ngabe yinini-ke i-Stellenbosch, yabo. Njengoba nazi-ke i-Stellenbosch isiyidedele lo mfana lo okuthiwa u-Omega Mdaka obeyiyo futhi ingxenye ye-Kaizer Chiefs Development. Omega Mdaka bazomkhumbula nje abaningi, umfana nje obemfishane belapha kwi-development ye-Chiefs yamthatha i-Stellenbosch samsayina, i-Chiefs yam-release-a lo mfana, yabo. Umfana nje ubedlala kahle kakhulu-ke bagcina shuthi u-Hunter wamkhulula, shuthi ngoba ezolanda-ke u-Happy Mashiane. So, sithi-ke mfana omdala-ke sikufisela konke okuhle-ke mbhemu ku-Stellenbosch ngoba vele isoku-announce-a kungekudala i-Stellenbosch. Soku-announce-a nje kungekudala, ngeke liphele nje leviki leli, yabo. Sithi-ke sikufisela konke okuhle-ke ku-Stellies mbhemu, yabo. Ngoba ngiyacabanga ukuthi i-game time laphana uzoyithola ngayo yonke indlela and u-Hunt usuka naye kude, uyakwazi, uyamazi, akukho okusha ayokutshela kona ongakwazi. Ngicabanga ukuthi konke ayokutshela kona into oyobe ovele uyazi, yabo. Sikufisela konke okuhle-ke mbhemu, sithi nje indlela enhle mbhemu, indlela enhle mbhemu, uyabona? So, akukho nje esingathi sikubambela amagqubu, cha, akukho mbhemu. Kukhosi udlalile la odlale khona, wahluleka la ohluleke khona, kodwa akukho esingakusho yabo. Sithi nje cha, indlela yakho mayikhanye mfwethu, udlale nawe wondle umndeni wakho ngoba phela umsebenzi lo. Singasho ukuthi niyadlala kodwa nisuke nisebenza phela, yabo. So, hhayi no, y'ngane zakwethu-ke ngibonge ebusuku nje kusebusuku nje ngibonge ngithi nje ngicela ni-like-e nilifolowe futhi leli page nilifolowe, ngokulifolowa nje uzokhona nje ukucindezela lapho ku-subscribe kuphela, danko.